balaxaze phansi izitifiketi zemfundo bezwakalisa ilaka labo. Bafuna ukuthi umnyango wezemfundo ubaqashe ngokushesha. Bathi angeke bakubhalisele ukuvota kuze kuhlangatshezwane nezimfuno zabo. Today we are marching to the Gauteng Department of Education to demand the permanent employment of unemployed educators without merit. We are not going to vote up until all unemployed educators are employed in this country. Bangaphezu kuka-6,000 othisha abafunde bagogoda abasohlwini labalinde ukuqashwa emnyangweni wezemfundo. Basola inkohlakalo ngokugqoza kohlelo lokuthi baqasheke njengoba bethi izikhala zomsebenzi ziyadayisa. There is a lot of corruption in this Department of Education. There are posts that are being sold with 25,000. You will find that the principal or the official calls an unemployed educator to deposit the money so that the educator will be employed permanent in the post. Bathumele uhlu lwezikhalo kumnyango wezemfundo bawunikeza amasonto amabili ukuthi uphendule, kungenjalo bazovala thaqa izwe. Siyavuka ngokuqashwa ni.